Everyone, welcome to Bambatha Kamancinza TV. I'm here to update you of what was happening on Umkhokha the case wayizolo ngolwesithathu mhlaka 8 January. UDifa uxoxela uMabusi ngokuhle okwenziwe uGabisile ukuthi uyofundela imedicine. Waze washo ukuthi usehamba ezinyathelweni zikaMabusi. Wajabula abakithi uMabusi waze washo ukuthi kumele babungaze. Wathi uyanqaba uDifa esho khona ukuthi abakwazi ukubungaza ama-results amatikuletsheni engakaphumi. Wathi nje uMabusi akakukhululeke uGabisile uphasile, ngakho-ke akubungazwe kubizwe abangani baGabisile konke nebandla lamaJudiya. USifiwe utshela uLwazi ukuthi umkhululi ufuna ukumbona, athi uyangabaza uLwazi amtshela ukuthi njengoba esewumholi wamaJudiya nje omncane kuyisibusiso ukuthi abonane nomkhululi kule minyaka akuye akwandile noma ubani. Manje uLwazi unetwete bayamtshela ukuthi angasabi. UZamcolo weZulu usethempelini kanye noLwazi, bese kuba uSifiwe uZamcolo uzokhulekela ukwazi uLwazi ebese yambuza ukuthi uyawazini ukuthi lo mqhele awunikwe uDifa usho ukuthini. Asho uLwazi ukuthi usho ukuhlonipha. Wamvumela bakithi uZamcolo wase emkhulekela enxusa uMvelasi ukuthi abe naye amuqinise njengoba esewumholi wamakhosana. USiphamandla uyathandaza ethempelini lenkosi. Kungena uSibusiso ambuze uZamcolo ukuthi umbukane ethandaza kungani bengezi ukuzothandaza ndawonye. Athi uSibusiso wazi kahle ukuthi abakhonza uNkulunkulu yedwa manje ngeke akwazi ukuthandaza naye. Wase wabuza ukuthi pho ufunani. Athi uSibusiso uzomtshela ukuthi akuphelile, azibuzele bakithi uSiphamandla ukuthi yini engaphelile. Ebese yasho uSibusiso ukuthi impi ayiphelile. Njengoba nje ecabanga ukuthi usewinile, uSiphamandla akhale ngokuthi basendaweni engcwele abakwazi ukukhuluma ngezimpi. Athi akanendaba nalokho uSibusiso, futhi wababona benonkosikazi wakhe bezomba iyikhwama ekubeni zagcitshwa yibona. Wathi nje uSiphamandla uyakuthanda ukubuka uSibusiso futhi uyamxwayisa. Yasho insizwa yamaphalala ukuthi ayidlali khona olusina lujeqeza uSiphamandla. Kungena amakhosikazi kaNdlovu abuya ukuyobona uManzimande bakithi ngoba kade eyocela ushwele ngezinto ezenzeke before, kanti uGatsheni akakufundi lokho. Avele abathethise akushiye angalazi, asho khona ukuthi akabazi ukuthi bafunani kaMthembu ngoba bayizitha kuye okanye nabo sebeyizitha zakhe yini. Benza kanje ngoba benza kanje bengafuni ukumlalela. Kungena uSiphamandla kaMthembu ubuya ethempelini. uManzimande wambona ukuthi akekho right. Ambuza uManzimande asho khona ukuthi unesibindi. Axakwe uManzimande ukuthi usho bani. Asho ukuthi unesibindi sokuza endaweni engcwele ezomsabisa, okuwesi ezizomtshela ukuthi uzombulala. Umkhandlu uhlangene, uMaphalala uyakhala bakithi ngengane ayikhulisile kahle iphenduka isiholwa umoya kaSathane, kanti futhi ihamba nomoya omubi ongcwele ogcwele wonke umzimba. Amduduze bakithi uDifa ukuthi zonke izingane ziyabaphoxa ekubeni bezikhulise kahle. Ekhale njalo uMaphalala umduduze umkhandlu, usho khona ukuthi uzibolele ngawa ukuthi uSibusiso usebenzela uSathane. Ukhuliwe ulethela usebenzela ukudla. Ambuza usebenzela ukuthi yini manje lena, yena akakudli lokhu kudla akwenzile. Athi nje ukhuliwe awungibukisise kahle. Wambuka waze wambuza ukuthi if embona ufana nonkosikazi wakhe yini. Avele athi usebenzele ngeke muhle kabi uNtombi. Asho khona ukuthi yena usefuna ukuphathwa njengomuntu osekhiphile izinkomo, hhayi ukuthi alale yedwa adle yedwa ukudla angakuthandi. Amtshele ukhulume ukuthi uyawazi lapho kuhlala khona uNtombi akaye khona ayomlanda. Kanti kuzongena uManzimande ambuze ukuthi amlande ahlale naye kuphi. Abuze usebenzela ukuthi yena uhlala ngaphansi kwebhriji yini. Amtshele uManzimande ukuthi kukaMthembu laphana akakwazi ukuzovula umuzi wakhe khona. KaMthembu bajabule bazidlela ukudla. uManzimande usho khona ukuthi akakholwa ukuthi lolu suku luze lwafika, izitha zabo ziyabuya one by one zizoxolisa. Amakhosikazi kaNdlovu kade elana ezoxolisa. Basho ukuthi kodwa ukusela oyedwa ongazile. Basho khona ukuthi uNdlovu hawu kusele uNdlovu. Athi uSiphamandla bakhohlwe uNdlovu unekhanda eliqine kabi. Athi uManzimande naye uzogcina efikile. Wavumelana naye uMabusi. Wabese batshela izindaba ezimnandi zaGabisile. Kwavele kwakukhala uSiphamandla esikhaleni, ngathi uSibusiso uyakhendla ngapha ugwaza isithombe saSiphamandla.
ngombese uthi nje makafe akhale bakithi uSiphamandla abambelane kubuhlungu khona. Elokhu nje ezigwaze njalo uSibusiso isithombe sikaSiphamandla, uSiphamandla uyakhala kuze kungene umaphalala egunjini laSibusiso umfica ubhizi ugwaza isithombe sikaSiphamandla, avele amshaye ngesagila ekhanda avele aquleke khona lapho. NoSiphamandla kuvele kube ngcono ubuhlungu abebuzwa bakithi. uLwazi uyotshela uma wakhe ukuthi uGabisile ukhulelwe and le ngane ayikhulelwe eyakhe. Nangapho uGabisile utshela uma wakhe ukuthi ukhulelwe ingane kaLwazi Mthiyane, avele acabange naye ngesikhathi ebanjwa ubaba wakhe ekhulelwe ingane kaMthembu, leyo ngane okukumlungisa. uMaximba ngapha utshela uLwazi ukuthi le ngane ekhulelwe uGabisile akuyona eyakhe. Wavele wathi nje uMaximba kuLwazi, ngithe leyo ngane ekhulelwe uGabisile akuyona eyakho. Ngiyayibamba lana, ungakhohlwa ucindezela i-notification bell noma usubscribe ebese ushiya umbono wakho. Bye.